Icoke angiyiphuzi ngoba ngiwenyewe, icoke ngiyiphuza ngoba iyangijabulisa. Mina futhi mina noma ngaba empty nje mina ngandaba as long as nje khona icoke futhi ngizoba right. Ayithanda kukhona umuntu la emhlabeni ophuza amacoke njengami. Nje ngenzakala ukuthi kuba nomuntu ozoqeda icoke angitshelanga soba nenkinga lapho. Soba nenkinga kwanampela. Kamla Munelisiwe Tlhoko Fatshe Mavimbela ngina 28 years old and mina ngizalalela eNquthe Eastern Cape and mina ngidithe to uphuza amacoke. UNelisiwe alupheli usuku engazange ephuze ibhodlela elilodwa lekhukhu ngelanga elijwayelekile uphuza amabhodlela amahlanu ngosuku. Usually ngelanga elijwayelekile nje ngiphuza like amacan i4 to 10 bese kena ngiphuza namabhodlela i2. That's the normal amount amacoke ngaphuzayo. Ngililanga ngaphuza amacoke i30 amabhodlela i40. Bengicrave I think that thing I spent like over 4,000. UNelisiwe uphuza amacan ayimiliyoni ngonyaka kodwa yena athi akayiboni inkinga. Mina coke ngisatisfied andike khona into namhlanje kumnandi nje izikhukhu like nje mina don't remember the last time ilanga lapha la ngazange ngiphuze ikhukhu. Mina into yokuqala engicabanga mangivuka iCoca-Cola into yokugcina engicabanga mangolala iCoca-Cola like nje ngi-obsessed ngayo and abantu abaningi bacanga ukuthi mina ngiyadlala nangidlali shem ikhukhu nje 24/7 isengqondweni yami. From iCoca-Cola yodwa uNelisiwe uphuza amabhakede ayi40 ushukela ngosuku lo ushukela uyanele ukubulala ingane encane. Mina nje la ngikhona ngizosho nje ukuthi ikhukhu la icene kwami nje ayikho la ngiwaphuma khona ikhukhu ngayiphisanga ngesandla ngoba nje ifika nje ukuthi ngishawa heart attack ngishayisa imoto mele nje ibe khona nje ikhukhu la icene kwami khona ukuthi uzongisiza. Nsuku zonke for the past 17 years uNelisiwe alipheli usuku engazange aphuze ikhukhu. The last time usuku laphela engazange aphuze ikhukhu was back in October of 2009. Angikazi nje mina ngahlala nomuntu angayithandi ikhukhu yabona nje ikhukhu ayithandi nje mina ngithembisa umuntu ungcono nje ungaphindi nje usondele kimi. Namhlanje uNelisiwe udlula emolo ngoba afuna ukurestocka isupply yakhe yeCoca-Cola. Uma ethenga iCoke akathathi more than 15 minutes ngoba usuke ezazi ukuthi ufuna ini. Nelisiwe kahlahle yini yona le into ukuthi ikhukhu ithana ngaleyo ndlela lakho why obsessed kangaka ngayo? Angazi man there's something about nje ikhukhu nje nami ngangasithini ukuthi bayingithela kangaka ngathi ikhukhu nje bayifaka ama drugs like nje it taste nje smell like yabona le sound ikhukhu yenza nje mawuyivula yo nje angazi nje ngathi is the best feeling nje in the world ama bubbles angazi nje ukuthi bayingithela kangaka makangayithanda. uNelisiwe athi ikhukhu ase-obsession kodwa i-lifestyle yakhe and indlela akhetha ukuphila impilo yakhe ngakhona. Ngokujwayelekile izitoro eziningi zi-offer ama-beverages amaningi afana nabo Fanta, nabo Sprite, nabo Stone. Kodwa uNelisiwe akazinaki nokuzinaki ngoba yena uzifunela ikhukhu kuphela and ufocus kuleyo brand kuphela. And kurare ukuthi uNelisiwe makefika isitolo asinayo ikhukhu zonke izinsuku zijwayele ukuba nazo. Lawa makhukhu ngaphuza every single week, every time I Friday ngenza la Pick n Pay just ngamakhukhu ngoba ngiyabikhaza kumlanga for every month. uNelisiwe nje dala nje unomntana lo nje onenhlonipho nje bahlezi athulile nje anothando bahlezi asmile bakekhula nje bangaloso umntana lo osipinke ngabo esikoleni bakayenza kahle bakanamagana abaningi nje bahlezi agcwele energy. Angathi nje mina ukuthi nje Coca-Cola emenzini Coca-Cola vela ngishintsha nje yaba umunye umuntu. Angikazi mina ngacanga ukuthi Coca-Cola mele kube into esisikhathaza ngayo nje eqaleni besicanga ukuthi nje cold drink nje bakana uyiphuza after school iphuza ibhodlela liwine sometimes aphuza ithuna maqeda i2 yaba yi4 na le 4 kwaba yi8 le 8 kwaba yi20 every single day sakaphuza ikhukhu nje sabona lapho ukuthi hayi seqala kuba inkinga. Yeah nje mabona if next omazi udocanga ukuthi umuntu onormal maka wathi spend ilanga nayo zombona kahle ukuthi ihlanga kanjani lo ya every single time sithi aphuma akabuzi lembuzo normal ukuthi sama ngasiphi isikhathi siyakuphi ubuza ukuthi nje ikhukhu izobe khona umbuzo wakho oqala loyo bathi nzisa koRochibi ngizoqala ngekhokhu before apakisha impahla unokuphatha ama-suitcase ayi3 agcwele ikhokhu before nje afaka nje impahla ihlanya la mntana loyana ihlanya angakuthi kubo nje baphila kanjani naye mina ngizini ngiphila ne-edit ngeke angikhoni abantu abaningi bevuka baphuza iti abanye baphuza coffee kodwa nje mina ilanga lamaqala kahle ngalitholanga nje ikhukhu manje ikhukhu ilanga lami vele ibhede lonke nje ngikwazi ukureplace ikhukhu ngokuphuza amanzi sometimes ngaphuza ijuice sparkling water ngisho kwazi ngithanda nePepsi kodwa hayi nje akufani ayikho nje into ezoreplace ikhukhu nje empilweni nami la angikwazi
uNelisiwe usebenza ezodokotela la eJohannesburg Hospital. Yonke imali yakhe ayitholayo yomholo uyisebenzisa ukuthenga ama-Coca-Cola. Every day nje the first thing ayenza nje makavuka before abhrasha amazinyo uphuze ikhokho, before nje adle breakfast uphuze ikhokho, into ayenza nje before a-check ifoni uphuze ikhokho. Ngathi nje mina ngakuthi yini nje mina inkinga yakhe nje isinye isikhathi wavuka ikhokho ingekho, umuntu avela wasenza ihlanga wathatha amatshe wathatha itiyela waphula amafastera. Yini into le ayenzayo? Ngesinye isikhathi ngihamba ngayishophathi ekuseni ngathanga amathulisi ayi-2 ekuseni ngabosha bathi kushaya bo-3 emini sebasha waphele lawo ngo-2 ungaqeda ayi-1 amakhokho omndeni lawo athola khokho kuyi-1. And into enhlekisa ngayo kanete lo ukuthi asakuthi ufuza bani kubo ngoba akekho umuntu okwaba i-addict nje ekhabeneliso akekho. Khokho wakhe umkhulu wakhe ukhokho wakhe akekho umuntu okwaba addicted to anything jikijikela saka-addicted to ikhokho angeke nje honest ngiyamthanda umngane wami ne makanento le ayenza yanyanyisa like nje angisayifuni nokuyifuna ikhokho la iduza kwami ikhokho seyinukela kabi every single time nje uNelisiwe makela something uqomboza kukhokho isinto uqomboza kukhokho athi yena nje i-add flavor yini yena namanyala lawa ayenzayo. Mina ngithanda ukuthi abantu bacabanga nge-relationship yami nekhokho sala ngena ngapha kuphuma ngapha khokho mina ngiyeke like nje mina ikhokho asayifuni kwami ikhokho seyinukela kabi sisakayizonda ikhokho incaka Nelisiwe like I hope uyalunga umngane wami akanto la ayenzayo makazilungise shem. One day bengiclina ikamera lakhe ngoba yena baphumule nabangani bakhe bo mangithi ngiyaklina ngiphamisa umbhede ngithi ngiyachayela nakho kugcwele amakheni namakhokho bengayikhola ke into engibona agcwele amakhokho amakheni amabhodlela ama-2 liter amanye nje amakheni angakavulana nokuvula ama-6 pack amanye wafihla phasi komqamelo. Mangithi ngiyambuza ukuthi why afihla amakhokho phasi kombhede wangavela afake efrijini wangiyala ukuthi mama ngazongijwayela kabi amakhokho nje lawa amakhokho nje for ukuthi ama-emergency khona ukuthi if ayenzakala nje ukuthi amakhokho aphelile lawo lamakhokho azowaphuza into angayitshelwa makho lo tshelwa ukuthi angazokujwayela kabi ngabona nje kulawo makheni lawo nje amhlanyisa nje and lo muntu omloyile dala washona dala ngoba le angiboni ukuthi izolunga shana. Angathi nje mina ukuthi ngizoyiqala ukuyemela le ndaba ngoba nje sometimes nje mayithi ngenza isipring cleaning la endlini ngivele ngihlangana nje mina nekheni yekhokho mayithi nje ngibheke emuva kwamakhabethe kheni yekhokho mayithi nje ngibheke emuva kwama-suitcase kheni yekhokho mayithi ngibheka phansi kwempahla nje kuba wardrobe ikheni yekhokho ngihlezi nje hlangana nekhokho la enga-expectanga khona umamakhe nje mina ngiwahidi nje ngoba ngiyazi nje ukuthi too much of anything ayikho right. I just hope nje ukuthi one day uzorealize nje ukuthi ikhokho akayidingi makanje mina angisazi like ngiyathaba nje ukuthi mntanami nje uzovele nje ikhokho uzovele imthathe la emhlabeni like angazi cimana amakhamera. Umama kaNelisiwe akajabulanga ngale mpilo le uNelisiwe wakhetha ukuyiphila. After iminyaka neminyaka kaNelisiwe waphuza amabhodlela wamakhokho every single day umzimba wakhe sewukhathele. Abodokotela namalungu omndeni dala bamcela ukuthi ayekele lento ayenzayo kodwa bangafuni ukumamela. Hayi-ke namhlanje uNelisiwe bokuyilanga lakhe lokugcina emhlabeni and ikhokho angeke isakwazi ukumsiza alale ngoxolo.